lizwiwe izwi lenkosi. Ungesize bazalwane uqhuma epulpiti silishumayela, but when it comes to doing it singalezi. Oh Nkosi sisize Baba. Ungesize ukuthi sifakaze izwi namalanga, but when it comes to doing it singalezi. Sisize Nkosi lezi izwi lakho. Hey bakukhulu bazalwane, ukhola bazalwane. Amen. Hey Nkosi. Bakukhulu ukhola bazalwane. Hallelujah. Amen. Asilizeni bathandela ini izwi. Amen. Mayibonge Nkosi. 3 things bazalwane kuleli verse engisipick up ile mina. Omunye ngapick up esi-10. 1, elingasinde kwenye wakho. Likhulume njalo. 2, zidla ngalo in your mind. 3, do something about it. Hey, kwenye ukubingelele. Hallelujah. Mayibonge Nkosi. Nakusiphiza. Amen. Linziwa izwi bazalwane. Amen. Qhubeka futhi. Ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Into ephumelisa umuntu bazalwane okumzalwane ukulenza izwi. Uyalikhuluma, uyalizindla, but kakhulu uyalenza. Amen. Lencwadi yomthetho. Izwi lenkosi. Asigijimeni. I always want to be on time. This is my principle. Outcomes bazalwane avela nawo mase eqhubeka efundela kumamkhetheka egcineni ukuthi ngale kwenza njalo lezi zinto esizibayile ezintathu khona ama-outcomes, khona ama-results. Kubala laphana i-prosperity, uphumelela, uyawuphumeleliswa ilona ngoba uyalenza, uyalikhuluma, uyalizindla. Mayibonge Nkosi. Sengivala kwi-New Testament, Old Testament, ngihlale phansi ngenanga kwi-New Testament umngane omkhulu. Isaiah 40 bazalwane uyakhuluma ngendaba yezwi uthi the grass withers and the flowers fall, but the word of our God endures forever. Mayibonge Nkosi. Usifast bafundile isiZulu. Nomkhetheni fast fundile isiZulu. Isaiah 40 verse 8. The grass withers and the flowers fall, but the word of God endures forever. Verse 8. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu lime kuze kube phakade. Ziphela zonke izinto bazalwane. Izinto ziphela isikhathi. Ama-fashions aphela isikhathi. Ama-trends, i-trending lelithanda kakhulu idlela isikhathi. Izwi limi kuze kube kunaphakade. Mayibonge Nkosi. Alikuquke bazalwane. Alithiki. Seyilo lelo izolo nanamhlanje kanjalo usho njalo uSamu Davide kuPsalms 119 verse 105 esafunda lelo sesijayile. Your word is a lamp for my feet and a light on my path. Izwi lakho Nkosi bazalwane. The chapter njalo 119 bazalwane is the longest chapter Psalms, and each and every verse ikhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Amen. So uthi lana lezwi lakho lifana nesibani endleleni yami. Sorry, ezinyaweni zami and ukukhanya endleleni yami. Yabona likho konke. Amen. Lamathoshi ujaxasela sibona amabhexawo endlini. Ithoshi ledlulwa izwi. Izwi likhanyisa forever. Amen. Amabhexawo akaphela kodwa izwi likukhanya ongapheli. Mayibonge Nkosi. According to Psalms, ngiyathuka manje bazalwane ngiyajumpa ngiyaphi New Testament bese siyavala. Ngisakhothuka. New Testament asekhayise kulona. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 14 and 17.
lidanyana kuleli verse be prepared to take ukufunda 14 to 17 listen to the many passage. Now Paul bazalwane address Timothy address Timothy bazalwane umyalela ngezwi. Amen. No, sekuthini vele uphileke manje lelizwi asafana seqaleni lapho khona ngengezwi through Moses lana sekhona the prophets, the minor and the major prophets kukhona nenkosi uJesu amazwi ayo funda ke 2 Timothy chapter 3 verse 14 and 17. Verse 14. Kepha wena yima kulokho okufundileyo. Izinhlamvu zabani yima stand firm. Amen. Kulokho okuboneka imuvi no okubona ukuzela abantu emgaqweni no kodwa kuphi okufundileyo qhubeka ngani yakho. Kepha wena yima kulokho okufundileyo nowaqiniseka kukho wazi ukuthi ukufunde obani